Asibingelele emakhaya bakwethu isimo esikhona njengamanje lesi kwamasipala uma ngithi ke ngizama nje ukuthola kahle kabanzi ingabasebenzi ke bafake ke izingidi lezi ekuthenini ke ongaphakathi ongaphakathi nongaphandle ngongaphandle ngizophinde futhi ngikukhombise ke nalapha ya egate khona ke town hall njengoba ke ubona ke isimo sikanje bathi ke abayindawo uma ngabe ke imali yabo ke ingaphumile noma ke ingabe bangabikho ucasukile omunye la sofuna nokungishayisa hayibo isimo ke sikhona nje lesi njengamanje la ngingabeka ngibukele ekhaya ukuthi ngathi abasebenzi bomkhandlu impela bathena nje cha impela makuliwe njengoba ke bengaholile kungaziwa nanokuthi ke mhlawumbe bazohola noma ngebahole mangabe kuthiwa bayalinda balinda into ke ebhekaphi akekho ke okhulumayo amagate ke laba nje angikuvezele ukuthi ke bazikhile bona abasebenzi bathi ongaphakathi ongaphakathi okubuhlungu ke manje ukuthi cha vele esayikhulunywe indaba yokuthi cha vele futhi ke seyishayile namhlanje kodwa ke manje laba bafuna baphume baye emakhaya abasakhona ukuthi ke baphume abangaphandle kushisa inhlanhla yabo sekukhulu namanje ukuthi ke isimo siqhubeka senzela kanjani ke uma ngabe ke sekunje njengoba ke ubona ke impela ke engazuthi ke sithi asikhombe nanokuthi mhlawumbe ngazigcineke mhlawumbe sesikwenye ke kwelinye ke izinga mhlawumbe engeke lathandeka ngoba siqala nokukwata manje okuqinayo kodwa nje kwamanje ake sibambe kanje siphinde futhi sibuye futhi sizohlola ukuthi kuhamba kanjani. Umkhona TV igama kuDlozi wakwamsibi kuMkhona TV khona ke la egate ke town hall la ke sikuvalwa khona ke amasango evalwa ke ngabasebenzi bathi ke abahole bafuna ke imali yabo.